biblical truth kuneqiniso leBhayibheli and there is spiritual truth. bese kuba neqiniso likamoya. So many have not yet achieved or attained the breakthrough in the spirit. Abaningi basengakakutholi lokuphumelela nokwedlulela kumoya. They are still kept or bound in biblical truth. Basabophekile nje eqinisweni leBhayibheli. Not yet breaking through to spiritual truth. Basengakedluleli kwelikamoya iqiniso. Satan himself uSathane uqobo lwakhe knew biblical truth, wayelazi iqiniso leBhayibheli but he didn't know spiritual truth. kodwa wayengalazi iqiniso likamoya. He didn't know what? Spiritual truth. Wayengalazi likamoya iqiniso Because spiritual truth only flows from the Holy Spirit. ngoba iqiniso likamoya liphuma kumoya oyingcwele. It flows from the Holy Liphuma Spirit. kuphela kumoya oyingcwele. So there are so many churches, Ngakho ke manengi there amabandla, are so many pastors, banengi futhi nabafundisi. but many are produced by biblical truth. Kodwa abaningi nje bazalwa iqiniso leBhayibheli. It's not yet the spiritual truth. Kusengakabi iqiniso likamoya. Spiritual truth Iqiniso likamoya will cause you to be declared in the spirit. lizokwenza ukuthi ubizwe kumoya. Meaning heavens opened. Okusho ukuthi amazulu afulele. God saying, this is my beloved son. Besathi uNkulunkulu lona In indodana him yami. I'm pleased. Engithokozile Meaning ngaye. heavens are open. Okusho ukuthi There's a amazulu breakthrough in the spirit. njengokwedlulela kumoya. There's a breakthrough in the spirit. The Njengokwedlulela. Pharisees, the scribes were preaching the Bible, Abafarisi nabasajusi babeshumayela iBhayibheli. but none of them was walking under an open heaven. Kodwa kukhona munye wayehamba kuvuleka amazulu. Heavens were shut, Amazulu nje but the ayilokhu Bible was preached. kodwa iBhayibheli lalishunyayezwa. But the Bible was preached. Babelishumayela It iBhayibheli. means everyone was receiving biblical truth, Okusho ukuthi wonke umuntu bekamukela nje iqiniso leBhayibheli. but they were not free. Kodwa bebangakhululekile. Biblical truth, Iqiniso leBhayibheli it's true, liyiqiniso yebo, but it's not complete. kodwa liphelele. It's not. What completes biblical truth? Yini na ephelelisa iqiniso leBhayibheli? Spiritual truth. Iqiniso likamoya. Spiritual? If we are only trapped in biblical truth, Masiloku sabambeke nje iqiniso meaning leBhayibheli. Satan has room to deceive us. Kusho ukuthi uSathane usenendawo yokuba sikhohlise. Because he knows biblical truth. Ngoba uyawazi amaqiniso eBhayibheli. Oh. Hayi, Satan knows biblical truth. uSathane uyawazi amaqiniso Can eBhayibheli. quote scriptures, Angayicaphuna nemibhalo. but he doesn't know spiritual truth. Kodwa akalazi iqiniso likamoya. He doesn't know spiritual truth. Akalazi likamoya So iqiniso. many believers Ngakho kabazalwana abaningi are on biblical truth, baseqinisweni nje leBhayibheli which is not complete. elingaphelele. It says Jesus did many things Lithi uJesu wenza izinto in the eziningi sight of the disciples, phambi kwabafundi which is not recorded in this book. okungabhaliwe nakule ncwadi. Which book? Yiphi nale ncwadi And it ekhulunywa says ngayo? if it was supposed to be written, Lithi kube or bekungabhalwa if it was written, noma kube it kwabhalwa. says the world is too small. Lithi nomhlaba muncane The world is too kakhulu. small. It Mncane means you kakhulu. can't limit God with biblical truth. Okusho ukuthi ngeke ulinganisele uNkulunkulu ngeqiniso leBhayibheli. You can't limit God with biblical truth Angeke ulinganisele uNkulunkulu without ngeqiniso being leBhayibheli. guided into all truth. Ngaphandle kokuthi umikiswe eqinisweni Who lonke. guides you to all Ubani na truth? okuholela The eqinisweni Holy eliphelele? Spirit. Umoya oyingcwele. Jesus says to them, when the Holy Spirit comes upon Yesu you, uthi kuba umoya oyingcwele you shall mawehlela know the truth, nizolazi iqiniso. and you shall be guided to all truth. Bese niholelwa kulo lonke futhi iqiniso. If the Holy Spirit does not come upon you, Mawungeziki umoya oyingcwele. you can be in a biblical bondage Ningahlala niseyibophweni zeBhayibheli. without knowing Jesus Christ in the Spirit. Ngaphandle kokwazi uJesu Kristu kumoya. Now you end up being Bible scholars, Manje ke ngigcina seningabafundi nje beBhayibheli. not spiritual scholars. Ningasibo kabafundi bakamoya. Not spiritual scholars. Where there is biblical truth, La kuneqiniso it's leBhayibheli. hard to understand spiritual truth. Kunzima ukuqondisisa iqiniso likamoya. And it's not easy to welcome it. Akukho lula Because spiritual ukulamukela. truth does not come empty. Ngoba iqiniso likamoya It liza comes nje with the lingenalutho. presence of Jesus. Kodwa liza nobukhona bukaJesu. It comes with the presence of Jesus. Liza nobukhona Meaning bukaJesu. Jesus enters the meeting. Okusho ukuthi uJesu uyangena kulomhlaba. Jesus manifests himself. The Uyazibonakalisa. moment spiritual truth is taught, Waqala nje kufundisa iqiniso likamoya. it's not empty, it's not void. Akusilona The lingelutho. words that I speak unto you today, Maze ngiwakhuluma they kini are namuhla. spirit and life. So Angukuphila if the nomoya. words are spirit, Mangaba ngumoya And lamazwi life. nokuphila. who is that?
ngibani ke lowo John 14. uJohane weshumi I nesine am the way, the ngiyindlela truth, the life. iqiniso nokuphila So if you don't reach that ngakho ke level, mawungafiki kuleso sigaba you can preach biblical truth. ungashumayela nje uphelele eqinisweni leBhayibheli I love Jesus. Jesus. You can preach biblical truth ungashumayela nje kuphela iqiniso leBhayibheli without a spiritual breakthrough. ngaphandle kokwedlulela kumoya Where there's a spiritual breakthrough, la kunokudlulela you khona don't only kumoya preach to audience that you see here. awumani nje ushumayele esixukwini leso sibonayo Hey. It also goes in the spirit, liya nakumoya touching rulers, authorities ithinta ababusi of nemikhathi darkness, bobumnyama because there's a spiritual breakthrough. ngoba vele suwedlulele kumoya You're not only going to preach to people, awuzoshumayela kuphela nje kubantu you will preach to all creation. uzoshumayela kuyo yonke Creation has indalo been waiting for sons of indalo glory khala to ilanga amadoda manifest. ikazimula ukuba ibonakalise So a chair will hear you, a car will hear you, imoto a house will hear you, indlu izokuzwa your finances will hear you, nemali zakho because you carry spiritual truth. ngoba uphethe iqiniso likamoya You can't speak ekumani ukhulume nje to your car with biblical knowledge, angeke ukhulume nemoto yakho ngolwazi leBhayibheli or your problems with biblical knowledge. noma nenkinga zakho ngolwazi They are spiritual, they are not physical. zingezikamoya sizona zenyama How many people quote when Bangakiki they abantu pray? abacaphulayo. Ushizo wena embhaleni wakho wakubadakazeki neza. Ushizo ukuthi kubani bani but nothing happens. kodwa kwenzeki lutho It means you are in bondage of biblical truth. okusho ukuthi usabopheka eqinisweni You need leBhayibheli to come to the enclosure udinga ukufinyelela lapho of spiritual truth. eqinisweni likamoya Spiritual truth will take you further. iqiniso likamoya lokuqhubekisela Spiritual phambili truth will guide you liyokulawula to the Father, likuholele kubaba and no one will deceive you. akekho futhi ozokukhohlisa But where there's biblical truth, kodwa la kuneqiniso Satan leBhayibheli can khona, come and preach, usathana ngeza azoshuma and people might not see him. abantu futhi bangangakuboni Satan can preach angeza shumayele without you seeing him ngaphandle kokuthi umbone or recognizing that this is the devil. nokuthi ungaboni nokuthi lo usathana Why? Because he will be speaking the same language as you. ngoba uzobe khuluma He ulimi will be olufana quoting nolwakho scriptures as. uzobe qaphuna njengoba nawe So the moment he quotes, akho-ke you receive him as Jesus, yet it's another spirit. umamukela njengojesu kanti ngomunye umoya Yet it's another spirit kanti cha ngomunye umoya coming with biblical truth. uza nje neqiniso leBhayibheli If Satan went to Jesus uma ngabe usathane waya kuJesu with biblical truth, ephethe iqiniso what leBhayibheli about believers? kanjani ke ngabazalwane You are too weak, Pamgwad. nintekenteke kakhulu He went to the Son of God with biblical. waya kuyindodana kaNkulunkulu He began to quote. waqala waqaphula Kubhaliwe ukuthi wena la ungaziphosela phansi. It's biblical truth. lelo iqiniso leBhayibheli I love Jesus. It's biblical truth, kusayiqiniso but leBhayibheli not complete. kodwa liphelele So you shall know the truth, ngakho and kuzolazi the truth will set you free. iqiniso futhi lizokukhulula What? Hey. You shall know the truth, uzolazi and the iqiniso truth will set you futhi free. lizokukhulula iqiniso Biblical truth versus spiritual truth. kanye libhekene neqiniso likamoya You see now, I'm not you think I'm preaching to you. ngicabanga ukuba It's in the ngishumayela spirit. cha kukumoya It says Jesus will enter synagogues lithi uJesu bengena and he will emasinagogini begin to preach. aqala And ashumayela demons will be troubled by his teaching. akhathazeka amadimoni ngeyifundisa That's the zakhe level yileso of the sigaba truth. seqiniso Spiritual truth. iqiniso likamoya It touches deep. likuthinta ekujuleni It will hit you deep, lizokushaya ekujuleni deep, deep, deep in your ekujuleni consciousness. kumnembeza wakho Your conscience will never escape the truth. unembeza wakho ngeke uphunyule eqinisweni It will hit your conscience. uzoshaya unembeza wakho And if your consciousness uma ngabe is being ungokwenembeza held by darkness, nembeza wakho ubanjwe the more ubumnyama the word comes, malokuliza izwi darkness has to release your consciousness. ubumnyama sekumele budedeleke Meaning you are becoming the origin of God. okusho ukuthi usuba A ngokaNkulunkulu person who's conscious umuntu ononembeza is sensitive. uyezwela kahle kakhulu Because if the conscience dies, ngoba makufuna embeza you have lost connection with God. usulahlekelwe ukuxhumana noNkulunkulu You can know biblical truth ungalazi yebo iqiniso with a leBhayibheli dead conscience. nonembeza ofile hey Meaning, no matter how you hear the truth, okusho ukuthi noma ngabe ulizwa it kangakanani does not iqiniso, bring you to repentance. alikuletha ukubeni uphenduke
ke What must come there? yini ekumele It's ize not lapho biblical truth. akusilona It's iqiniso spiritual leBhayibheli truth. It must come kodwa kumele kuze iqiniso and likamoya pierce your heart. bese lihlaba inhliziyo yakho If it pierces your heart, malihlaba inhliziyo yakho now you are being brought to the truth, manje the kusulethwa way eqinisweni and the indlela life. You are nokuphila brought to Jesus Christ. kulethwa kuJesu Kristu It's not in the natural. akusike emvelweni Hey, bomlethela njalo umntana. Ufuna nana man. Hey, simfuni la. Hey. You get it now? It's what is fighting now. yini elwayo manje It's a spirit fighting the truth. ngumoya olwisana It's fighting neqiniso what? The truth. ulwisana neqiniso Biblical truth. iqiniso It leBhayibheli is true indeed, liqiniso but yebo not complete. kodwa cha aliphelele What completes biblical truth? yini ephelelisa iqiniso leBhayibheli The spirit like a dove umoya coming wesanje upon you to explain, to take you further into all truth, umikisa kulo lonke iqiniso giving you divine knowledge, ukunikeza ulwazi spiritual likamoya knowledge. ulwazi likamoya Angeke alazi iqiniso lo. Yes. Never know the truth. What does she want? She to will hear? never know. Angeke alazi. Akumelanga iqiniso lo. She must not know the Nimthumele truth. kuphi? Nimthumele kuphi? Asimfuni la ngile. We don't want her here. Hey, uyapha na ufuna la. She's too forward. What does she want here? Belong la. She does not belong here. Where does she belong? ungowaphi Go wethu lo. She belongs to us. Ufuna kithi. We want her to us. Manje wena uyamgcwalisa ngale iqiniso lakho. Man. But you are busy filling her with the truth. Now, it means when I'm preaching to you, kusho ukuthi uma ngishumayela kini I'm touching the most sacred place in you. ngithinta le ndawo efihlakele kakhulu kuwe Deep place. indawo Deep toilet unto deep. ejulile kakhulu If I touch you in the deep, manguthinta ekujuleni you will not survive. angeke uze usinde Following lies. ukulandela emangeni When you get into lies, mawungifika your emangeni conscience will say, what are you doing unembeza here? wakho uzokutshela ukuthi wenzani lana Your conscience will begin to speak. What are you unembeza following wakho uzothi now? ulandela ini kanti manje Meaning I've touched you in the deep. okusho ukuthi sanguthinta ekujuleni I didn't use biblical truth. angisebenzisanga I iqiniso use leBhayibheli spiritual truth. kodwa ngisebenzisa iqiniso Words likamoya that are spirit and life. amazwi awukuphila nokumoya No, Angeke. never. She belongs to us. She belongs to you. Okay, no problem. Because she's here, Jesus is taking her by hand today. ngoba sekalana uJesu umbamba ngesandla ke namuhla Angeke. She enters the way, the Ungena truth, and the endaweni life. eqiniso nokuphila Hey, never. No. What were you preaching to her? Jesus. What were you preaching to her? ushumayelani kuye What were you preaching to her? yini obumshumayela yona Mangaphela. It was only lies. Wena umlethe ekhanyeni. But you are bringing her to the light. When somebody teaches you a lie, umuntu uma ekushumayeza where are ngamanga they bringing you? bakuletha kuphi na To darkness. bakumikise bumnyameni There's no lie that carries light. akunamanga aphethe ukukhanya Every lie has got darkness. wonke amanga anobumnyama